Jesus. bahlole makuphasa mangaphasi kade hayi ugejile bake kwawasuka ikhaphu ifika kumuntu esivuthe somshumayela khona abantu abashumayela ucishuwe phansi nabashumayela abashumayela uthi phuma umbaleka abashumayela kaphela uApollo wayeleyo nhlobo inhlobo eshumayela kusabe nombane eloquent kodwa kusukuma nje kahle inkunzana la ikhaphu nje yasukuma nje yathi usumamule ngomncwele awu basho ukushumayela umdala inkunzi yathi yaphendula bathi hayi siyabona khona ngoshona yakho nathi nasibili covenant siyabuzwa yashota awuthi nginganithusi kodwa nezibambelene neBhayibheli ake sike Hebrews chapter 5 Hebrews chapter 5 nginganithusi mina nisifundele nibona ukhona ukusevile ngomfuta ukuze ngashoni qala verse 12 ukhona Hebrews 5 verse 12 okay ngaphezulu bekukhulunywa ngepriesthood of Jesus Christ okay ngizothi nje bekukhulunywa ngobupriest bukaJesu Jesu umpriest omkhulu okay uthe kusakhulunywa ngaleyo nto waqala le ngxoxo yebo baba fundiswa ngicemba ngokuba awuthi ufundiswe phansi ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi kubuka ke manje abazalwane ibandla edala Thoma manibuka nje ngeminyaka esenisindiswe ngayo kufanele ngabe ngabafundisi thoma uqale ke11 sinokuningi esingakusho ngalo Mthetho ngikhuluma ngompriest omkhulu uJesu Kristu kuningi bengingakusho maqondana nalokho kodwa kunenkinga uqhubeka nalezi zinto ngoba yini uthi okulukhulu kungamanye amagama kuubisi lokho bengikukhuluma esithile engakuzwa kukhona okulukhulu ngabe ngiqhubeka ngiyokhuluma ngona phakathi kwenu yebo lokho esenabaphuthi inkinga yami bekuthuthe kuzweni izinto zikaNkulunkulu lesingesi uthi you are dull in mind ukhuluma bebadledala nale yebo ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi uma kuya ngesikhathi lento ethi uma kuya ngesikhathi isho ukuthi kade na shumyayezo lapha sekuhlala iminyaka kulento lokuthi sindisiwe to ukwaziswa fanele ngabe seningabafundisi abanye abantu basho ukuthi isho fanele ngabe seniyakwazi nalo ukudlulisela kwabanye yebo nisadinga futhi akuthiwa ke nani bahleke bazalwane uma kube khona onifundisa nidinga omunye umuntu ozonifundisa iziqalo bazalwane abadala anganifundisi indlela yaphambili aniqale phansi iziqalo Umuntu abangena nomlobi wencwadi balela amaHebheru imnandi lento ubazalwane kade basengise afi kuhlungu yaphoqa futhi ingenza ukuthi baphume bathi siqhubeka ngani kodwa bayazi nakuphakathi enhlizweni ukuthi bebengayicapture nje lento ayikhulumayo badala babuthuntu esweni uthi nidinga omunye umuntu naye angakhulumi angalethe ukudla uqine qedela abantu endatshana indawana la enisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezifundiso zamazwi elementary truths of the word of God ifundiso zoqala elementary alpha course beginners course senyaba ngabadinga ubi awubheka ngibadala kanjani kodwa ngithathe ubisi kungasikho ukudla okuqinileyo awukodwa baba hey kuthiwa nje mawuzoshumayela lebandla ufuna uphephe ubisi amabandlali bazisinqubekela
phambili yebandla. Kunezinye izinto aba-investa kuzona ngaphezu kwezo. Uthula mabena. Siyanisana awubheke ke lezi imfundiso kuthiwa ezokuqala okumele uyo-introduce umzala womntana asiqhubeke. Ubheke. Ihloko singayinaki baba zakhe babahleli incwadi yaqhubeka nje. Amen. Amavesi ukuthi unganaka ayenziwe labo babehleli eBhayibheli. Amen. Ama-original manuscript awanazo ihloko awanayo amavesi. Amen. Ngokuba lowo odla ubisi akaqondile ukuthi lwezi lokulunga Bazabela emakhaya. bokubuya ingane. Ungindaba ukuthi ungathi kade wasindiswa ukuthi usadinga ubisi bese kuyachazwa futhi bonke abantu abadla ubisi abaqondi lutho oluyizwe. Bayingane. Maqondana nezwi lokulunga abayingane. Bazalwane indaba ebandla yelutho ifuna nathi esibiziwe esishumayeza abazalwane kube ukuthi that Christ, God, His word is fully revealed. We have a full counsel of God, the full counsel of God. We understand the ins and outs of the insides. Kungabi mnandi nje ukuthi bakuplanile ebandleni yoshumayela. Hey, fanele ukutatazela ukhali ubhukuze phansi nofele ukuthi. Umfundisi wakho uyekuyena uTayibo. Bakunombela kuyakucela ungcono ngizokutshela kuphela ukuthi yini esenhlizweni yami bese uyangilungisela ngokwezwi kaNkulunkulu bese ngihamba ngiyokhuluma. Uma kusoya mina nginje ngiyofika ngiphoxe umbuso kaNkulunkulu. Ngoba kufuneka ube excited kakhulu ukuthi uplaniwe ungazi ukuthi lento yanawo lapha basiyihlolisa manje. Juluka maza bakuthi juluka ize. Sibuka ukuthi wazoduwisa ibandla. Waba sesiya ku context yalento uyifundile akuyona lento ekhulumayo. Nizwe lalingcone laseThesalonika kunelaseBereya. Isizathu elaseThesalonika lalihlola imibhalo imihla ngemihla. Sesiyazi obvious. Shuthi lelaseBereya lalingayihlola imibhalo imihla ngemihla. Hey. Lalamela yonke into eshiyene lepulpit. Kwasiba wasicela. Ukudla okuqinileyo ungoba bakhulileyo ashiya ukuthi ungokwaba phile isikhathi eside badlala ukwazi uzana ukuthi ethi mina ngaqala naye umfundisi ukwazi umuntu ongasilutho and labo yibona abavama ukuphikisa izinqumo eziphambili zokureforma ibandla kanti mawugcina ezwini information yakho desayibamba thina lensimbi ayikhala. Cha umnandi ukuthi kade nayibamba kodwa ukukade nayibamba kungavimbi inqubekela phambili yebanga. Baba ungiqhubeka. Ayicashitse madangiyeke. Uthi ke ukudla okuqinileyo kungoba bakhulileyo abathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo usulungele ukwahlukanisa okuhle nokuhle. Okay, ngiyancela abazalwane ngobela baKristu fanele imizimba yebe nemile ukukhuluma isimo sengqondo ngokwenziwa ibethu sikwazi ukuhlolisisa nokuphambekayo okwembekayo okupheleleyo kwentando kaNkulunkulu. Awunikele umsiko uphinde ingqondo yakho uyinikele ukutransform uyizwe ukuze ingqondo yakho ikwazi ukuhlukanisa ukuthi lokhu kuyamukeleka kodwa kuphelele ngokwentando kaNkulunkulu. Lokhu kuhle kodwa akuhleli ukuthi singathi kuyintando epheleleyo kaNkulunkulu. So akakhulu umuntu adlule kokwamukelekayo adlule kokuhle afinyelele kokupheleleyo kwentando kaNkulunkulu. Hayi masanwa hayi. Qhubeka baba. Kana sokuthi mapha ama elements action. Aliphelile baba, ngithi
definition ngathi amavesi adalwa abantu. Uma ubone ngathi ivesi lokugcina kulona ivesi lokugcina abantu nje babehlele. Funda leli elilandelayo inkulumo eyodwa. Ngakho-ke masidlule esifundisweni sokuqala ngoKristu. Uzwi? Thokubazalane, sefanele manje sidlule. Angibona ubisi okhuluma ngalo. Asidlule ubisi. Asibheke ubisi. Isiphi lesifundisi? Siqhubekele kuphelele. Singabe? Singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka 1 emsebenzini. Number 1 masibaleke bazalwane. Repentance from dead works. Uthi ubisi lo. Jesus. Ukuphenduka emsebenzini efile. Number 2 nokukholwa nguNkulunkulu. Faith towards God. Ikona bazalwane ukukholwa nguNkulunkulu. Kuthiwa ama-elementary truths lawo. Imfundiso zokuqala. Alpha class labazalwane. Ngoba into sindiswa kufuneka azazi ngenhliziyo nangekhanda lezifundo. Great art. Yabo baba number 3. Nesifundiso sombhabhatizo. Baptisms. Singisisho kanjalo baba. Isizulu besithi umbhabhatizo. Baptisms. Fanele bakuthiwa ekholweni lase high praise. Uthi awusibalele umbhabhatizo yonke u7. Ayiqhubule yonke. Manje awusifundisele umbhabhatizo wamanzi. Awushaya amakhona wonke akhona. Awusifundisele umbhabhatizo wamoya. Awushaya amakhona wonke akhona. Awusifundisele umbhabhatizo wexhubhe. Asishayele wonke amakhona akhona. Awusifundisele umbhabhatizo sithe womlilo. Ashaya amakhona wonke akhona. Angathi ngoba nikwazi konke okunye ngoJesu wayazi. Baba uthanda qhubeka. Nokubeka izandla. Laying on of hands. Fanele usazi leso sifundiso ngoba siyubisi. Zibekwa ubani ezibeka kobani ngoba kwenze njalo. Zibekwa uma umuntu egula, zibekwa makubusiswa umuntu, zibekwa makudedicatewa abantwana, zibekwa uma kuordainwa amalunga namadikoni abawe igama lenkosi. Fanele uyazi ukuthi amavesi ayakuphi. Nokuvuka kwabafileyo. Resurrection from the dead. Ukuvuka kwabafileyo. Isifundiswa leso sokuqala kwevangeli. Ake ubisi baba lo. Isifundiswa ukuvuka kwabafileyo. It's milk. It's alpha class. Wonke umuntu unosebenziswa mayengena ungena lapha. Akufanele bakuthiwa usifundise ukuvuka kwabafileyo. Nami babe nolinga. Ukuvuka kwabafileyo kufanele ukwazi ukuzazi. Ukwazi wonke ama-scriptures athi ukuvuka kwabafileyo from the Old Testament to the New Testament. Uyicule leyo. Okulandela baba. Nokuhlulelwa okuphakathi. Eternal judgment. Akufanele leso sifundo ukwazi manje wasifundisi. God. Siyakwenza lokho. Bayovuka kanjani abafileyo? Bavuka benemizimba enjani? Injani inkazimulo yokuvuka kwabo? Bavuke laphi? Bahlulelwa kanjani? Ekuhlulelweni, okay, ekuvukeni, ngoba abawuvuka kuqala, ngoba abavuka ngokulandelayo. Okay, ngoba abamphambi kweBema seat of Christ, the judgment seat of Christ. Ngoba abamphambi kweBema seat of God. Khona kuthiwa i-white judgment throne nakithi. Nikhona abazalwane. Khona fanele bame ku2 Corinthians chapter 5. Afanele verse 10. Fanele bame phambi kwesihlalo sikaKristu ethina la. Ngoba thina kuhlulelwa kuhlulelwa umsebenzi. Kodwa bahede bihlulela yena nomsebenzi. Bonke ngisanibona bazalwane. So abazalwane fanele leli class kube i-beginners class. Yeah. Engabe lesiyokhula uma sisafeyila lezi zo6 zoqala. Ngoba safanele siyofunda ngomthandazo. Safanele siyofunda ngokuselokudla. Fanele siyofunda ngokunikela. Fanele siyolalani. Safanele sifunde ngama-dimensions kaKristu. Akusekona ubisi lo. Sesiyofunda ngama-dimensions and dominions of Christ.
Awuse ngofuna nina boyila khona nabakhona manje. Ngoba ezokubusa lezo. Ezokubusa lezo. Sesikhulisa ukufunda ukuthi makuthiwa we kingdom statesman as a diplomat, a delegate, as an ambassador. The direct representation of the King of Kings and the Lord of Lords. Manje sokusehlehla siyokhuluma ngokuphendula emsebenzini efika. Sokusehlehla siyokhuluma ngokukholwa ngoNkulunkulu. Sokusehlehla siyokhuluma ngokubeka izandla. Sokusehlehla siyokhuluma ngokwahlulela kokugcina, ngokuvuka kwabafileyo, njani. Sanibona. Ibandla kufanele liqinisele esifundisweni sikaKristu. Ibandla kumele liqinisele esifundisweni uphila number 1 no. Liqinisele esikeva. Liqinisele esifundisweni sikaKristu. Thatha kusasa ngicela isikashana. Amfuni uphume usuku uphume late. Abantu bafika emakhaya nabe kufanele sibashumayeze basemakhaya kini sebeyalizonda ivangeli lethi iphume ebusuku kakhulu lethi njani ifundo. Ufuna ukuphumela abanambe emakhaya labo bethumile ukuthi ningahamba banike imvumo ukuthi ningahamba bafisa ukuthi nabo bese kusasa belilanga. Now kubalulekile ukuthi ibandla limeje ngesifundiso sikaKristu. Limeje babazalwane uKristu unama dimensions. uKristu unama dimensions angasiyofika nibona uma amabandla emhlabeni esasenje. uKristu unama dimensions enyuthi mhlawumbe fika khona nibona awukhona ukhona into enje. Kanti lo mbuso kaNkulunkulu into enje. Yeah. Where you become the heavyweight of God. Where some preachers become principalities in their different regions. Lapho uMsathane mayifuna ukushaya izingolweni efuna ukushaya ibhobhoyi uyaye athi emabuthweni akhe emademoni akhe athi abaniyonyakazisa uNombela abaniyonyakazisa uMajoka ngoba bama principalities ngeke ubathola abantu baseyingolweni uMaqalanga noMajoka. Jesus. But you feel in that because we package umbuso leyo. So we package umbuso. Yeah. Usathane usebenza iprinciple efanayo nesisebenzayo ukuthi awukwazi ungena endlini esikhwaka uqhanasa ungaqalanga wabopha isikhwaka. Funeka alwenze kusebenza iprinciple ethi ngiyoshaya umelusi ihlakazini izimvu. I-target izimvu kodwa inkinga umalusi uyishelter yezimvu. So ufuna udila nezimvu qala ulungisa indaba yokushaya umelusi zicinje kwicije umelusi. Investment enkulu usathana ayenza kumabutho akhe ukuthi bangashawa kanjani abelusi. Bese ibandla lihlupha ngento eyodwa. Lifike babakhulekela abelusi mase beshayekile likhulume ngabo kabi kugcwala social media. Kanti ibandla libonanga ukuthi iprinciple lithi kushawa bona ukuze kushayeke lona. Ukube belikwazi lokho beliyobathanda libakhulekele libenzele konke libafihle. Ngoba usathana ufuna bona kodwa ufuna ashaye lapha. Bazalwane bami masungenile bandleni into yokuqala isifundisi. Investment enkulu kumele yenziwe kuwena ukufundiswa yonke imfundiso kaKristu. Wathini uKristu ngokuthi wathini uKristu ngokuthi wathini ngokuthi uyibambe bese wenza njani? Continue steadfast in the doctrine of the apostles. Uqinisele uqhubeke uqinisele uqhubeke. iBhayibheli encwadini chapter number 8 kaJohn usukela lapho verse 30, 31, 32 lithi kwathi ekhuluma nabaJuda asebekholwa nguye uma nimi eswila ningabafundi bami isibili iqiniso liyolazi iqiniso liyomkhulula indodana yomuntu inikhulula niyoba akhululekileyo impela. But here the ones who is to continue in his word.
ibandla kumele libe yibandla ngokuma ezweni. Isifundiso singangatshazwa ebandleni, singangatshazwa, singaphambaniswa, sibe yiso, senzeke sinje ngoba sinjalo ngokwesifundo. Hallelujah. Libalulekile izwi ibandla kumele liphile ngemfundiso kaKristu njengoba injalo. Ziningi izinto esibambelele zona sayinvesta kuzona esingekona lokhu Kristu akufundisile. Do you know ukuthi khona ezinye ezazenziwa zikhulunywa ngapostoli angazikhulumanga uKristu. Zize sidida abazalwane nombeka bazitshela ukuthi ziyizwi likaNkulunkulu. Khona izinto kwakuyisixazululo sama-local church ngaleso sikhathi esingahlanganisela utho thina nenkinga zaleso sikhathi kulawo ma-local church ezayixazulwa ngaleli izwi uPawulo esuke ekhuluma. Khona la ethi khona lokhu kusho ngokwami hayi ngokomyalo kaKristu, khona la ethi lokhu kusho ngokomyalo kaNkulunkulu. Kodwa bese ngathatha yonke into bafuna ukuyifaka igcine seyiwumthetho esikhathini sokuthi ukuthula bazalwane. Niyalizwa ukuthi ibandla lenza mase uyi-member in the church into ekufanele wenziwe yona ukufundiswa isifundiso sikaKristu. Bazongicela ukunitshela nginazise ngibonge ingokela ngakwenza ukusho uma ungena ebandleni isifundiso siyi-priority number 1. Priority. Yazi ngoba yini? Ngoba kwabona ukuhlanganyela uqhamuka esifundisweni. uJesu wathi uma ababili noma abathathu behlangane egameni lawo bayizihlanganyela. So uJesu wafundisa yona. Kodwa ngeke uyenze outstanding uma ungazange usithole isifundiso ngoba ivele esifundisweni lethu. Ngoba kwakunikela vele esifundisweni uzonikela ngendlela wrong uma ungazange ufunde. Thola ukuthi uKristu wathini ngokunikela, wayebuka kanjani ukunikela. Uzogcina futhi uyekile uma unikela uyishwabanise imali engathi umuntu okade agqoka isigqoko kwaqhamuka inkosi noma umfundisi usithatha wasishwabana. Uyogcina ukuyekela noma kuthiwa wena unayo kodwa ngeke ukuthi uthele ngoba lento ethi ukuthelayo isho ukuthi asikho isifundiso wena. Ikona kwezinye indawo nombela kugcina kunikelwa ngenalento yo-JJ what yazi leyo nto ukuthi ipromote ebandleni, ipromote competition. Abanikeli babe principled, banikela ngombako ukuthi ngizokuhlupha asibahlule asibahlula ilamba asibehlu loba bazana baphasile ekunikeleni bayabanga abeke isifundisweni. Ngiyothi mhlawumbe kwi-competition umnikelo u-800 rand, uma i-competition ingenziwanga ube u-250. So uyabona ukuthi abekho principled, abanikeli ngokwesifundiso umbako. Yes. Ngoba uJesu uthe inkinga enkulu ukuthi inhliziyo iyavama ukubambelela engcebweni yakho. So uma ingcebo yakho ungayibekile la inundu namasela engafiki khona, inhliziyo yakho iyoloke iboshwe engcebweni yakho. Kodwa uma ungumuntu okwazi ukuthatha umcebo wakho uyise enkosini, uNkulunkulu ukwazi ukubona inhliziyo emcebweni wakho, uNkulunkulu wamukela wena emnikelweni wakho. Kodwa uma usukunikela grudgingly, unikela ngokungazi, ngokungamphulekela, ngokungagcwali esifundisweni, uzonikela haphazardly, unikele not carefully njengokai. Iyothi imali igcwele ku-wallet uyihlungu ufuna 10 rand la ungakhona. Ngoba you are not principled emnikeleni. Kodwa mhlawumbe uJJ nalokho kukhona ne-speed point enkonzweni ungancane ukuza nekhadi. Sisho